Yaba mfowethu, yabona uma kusekhona umuntu othi ufuna ukulutha mhla ka-20 manje eyakabheka impela aqaphele ngoba uzoba nenkinga. Angisho ukuthi abantu bengaluthi, hambani niyolutha kodwa manje ngathi ungalutha amabhayisikili uluthe ney'moto. Ungakuluthi ukudla kulokho, ungakuluthi ungayiluthi into edliwayo, nizofa i-poison. Yabona-ke manje amandiya akhathele yini, ngiyanitshela nizofa, zofa ngempela manje ngiyanitshela. Kuyenzeka lento eyenzeka e-Alexandra, ngisakhumbula lo nyaka lo loya nyaka ukuthi kwawumuphi. Bazojova faka poison lapha ekudleni kwabo, nifike nithathe nina niyobulala iy'ngane emakhaya. Nibhekene ngempela lento yokulutha. Manje sengathi ungalutha angazi ungalutha ini, iy'mpahla zokugqoka. Ungakuluthi ukudla, ungayenzi lento leyo, ungabuluthi utshwala manje. Noma ufake poison, yabo nje manje ba-ready, banilindile ngabomvu, bani yolutha. Uzwa ngathi uyasha, kanti kade washa. Yoqeda umndeni, ngiyamtshela. Ngoba abanye bayalutha, umuntu ethi meluthile abize nomakhelwane kuzodliwa. Uzoba necala lemeda, yabo. So please bafowethu, niy'bhekene impela nje, ningahambi nilutha nje ukudla. Uma nifuna ukulutha, luthani ey'tolo zabelungu. Niye kosantini lapha niyothatha ama-chain kamabalengo. Niye lapha kolokhuzana nithathe izinto ey'serious, into ey'dulayo. Niyeke ukuthatha amafutha bakithi. Niyeke ukulutha impuphu. Luthani impela kodwa ningaluthi ukudla. Yekeni lento leyo. Lutha i-uniform yesikole. Yawu, luthe imali, luthe izinto ey'cacayo. Ungakuluthi ukudla kulokhu uzofa. Kanti ngiyasho manje ngiyanikhuza. Yimi inkosi ey'nsizwa uphungane nje. Seningikhohliwe.